Ambahle bafethu Mr. Misen on your screens, and as you already know nginsophu nangakini boys. So namhlanje ngithi ake ngishaya ngegosini wasi vele niyasazi nihlezi bama-videos niyahlale niyakhomenta nibona izizibe kodwa asikho lapho. Khona imibuzo engike nasibuza yona so ngithi ngizobuza nje ikhasti one by one njengamanje ngiphethe umfana weduku lana. Mfana weduku uyaphila kodwa bafu? Siyaphila baba njani? Ya ngiyaphila nami. Sakucela nje ukuthi utshele abantu ukuthi mhlawumbe wena kungani wasikhetha ukuthi usijoyine uzo-actor nathi ngoba ngiyakwazi umuntu vele oshaya ingoma izinto ey'kanjalo asichazele nje. Kahle kahle le nto iqale emakhaya yabo le nto leyo. Ya. So benginokuthanda nje ukuthi ngiyishuthele iy'ngane yabo ngithaze izinto ethize so ngayibona ngayithanda so 2023 ngakhuphuka ngize la eThekwini. Ya. Ngizofuna umsebenzi. Bengiphusha umculo kahle kahle ngase ngiyikhohliwe le emakhaya into nje yashabalala emakhaya. So 2023 sengile eThekwini ngahlala 2023 2024 ngihlala eThekwini ngisebenza ngiyiphushela music ebengiphusha kakhulu ngaleso sikhathi. 2025 ku-Facebook ngabona i-page le-Lokish Production so inbox umphathi wakhona ngacela ukujoyina ngimchazela ukuthi because into engiyithandayo le ngamchazela wangamukela futhi kahle sashutha ngathola udadewethu eqembini sashutha kwamnandi. Ya ilapho nje ngiqale khona ukushutha njengoba namanje besabona abantu. Manje ngoba usekuhlale isikhashanyana nje nabo umucabanga mhlawumbe after iminyaka mhlawumbe u5 ufisa mhlawumbe ukuthi yini uzobe usuyigenile ngeproduction or mhlawumbe uzobe usukephi ngokwempilo yini nje ongayisho lapho? Kahle kahle i-production mina ngokwami bengibekela u3 years ukuthi ku3 years uzoqhamuka so besiphezulu okunalokho esikona njengamanje because njengamanje sisayibona i-support page-ini ayikho ividiyo engaphansi kwa-500 amavidiyo awi-K kuya phezulu and lokho kukhombisa i-improvement enkulu. Yeah. Hayi siyabonga mhlawumbe ayikho into ongafisa nje ukutshela abantu abakuthandayo ngoba vele khona abantu abasibukayo ngoba bezobona wena nje kuphela. Ungathini mhlawumbe abantu abanjalo? Ukuthi abantu besi-support beqhubeke bevuke amavidiyo ethu na-YouTube ukuthi sazotholakala. Ya yilokho nje na-TikTok besolo yonke indawo kahle kahle ya-online social media isatholakala. Okay njengamanje siphethe uSiphumelele Ngwane uMr Aibo. Oh Aibo Aibo. So Siphume uyaphila? Ayikaphila futhi singeza kuningi. Hayi siyaphila nasi. Yes vele ngiyavuma ukuthi kade vele nawe ukuphusha esidini lakho yini le mhlawumbe kwenza ukuthi ubonise ungabambisana naso usebenze nathi. Angisho ukuthi ungaphansi kwesi kodwa nje umuntu osingambala kuma-partner ethu. Ngingasho nje bese ukuthi yabo kahle kahle into eyenziwe Lokish Production le-brand yabo ukuthi nofethu kuyaphushwa yabo i-prevent nalabo abasakhulayo ukuthi bengenzi izinto ey'bhedayo yabo. Kahle kahle nje mfethu entertainment nanokuthi vele ngenayo uthando lwe-filming lwekhona yabo. So isona sizathu esidala ukuthi yabo sisebenzisane nazo. Manje wena i-content wayiqala kanjani mhlawumbe ubako introduce kuyona yini le kwenza ukuthi ukhethe i-content kunezinto ey'ngala mhlawumbe ungadansa ungasha umculo ziningi izinto obungazenza yabo. Kahle kahle nafethu kuningi engikwazi yabo bathuka manje sayi-content. Yeah. Okuyinto eqalile way back then yabo around 2014 sisebenzisa lamanoga lawa o-C1 kanje shoot amavidiyo singawa-post kwangukuya-ke kodwa kahle kahle nje i-start engingasho ukuthi la iqale khona ngo-2022 ngashiya khona ama-videos it's like i-production kwangukuya 2024 then ngathi decided ukuthi okay ukuthi nami ngiphushe igama lami yabo. So yeah. So manje uba mhlawumbe umuntu ungasho ukuthi ubukela phezulu kuyena ngoba phela already ngiyazi vele khona abantu angaphansi kwakho asebebukela phezulu kuwena wena nje ubanike umuntu ongasho ukuthi uyi-idol yakho or i-role model. Umuntu bethi ngathi ngibukela kuyena mina ngingasho ukuthi future me yabo. Ilo muntu bengibona nguyena in years to come. Lo usebenzela ukubukela. Ngingasho ukuthi ngibukela kulowo muntu leyo. Hayi mhlawumbe ayikho imiyalezo mhlawumbe ongafisa nje ukutshela abantu abakuthandayo nje kwamavidiyo akho ne-support usuke uyithola ngoba asijwayele ukubonga vele yabo singakhomenta lapho kodwa ukubonga nje into engajwayele ukwenzeka. Hayi mina bese into engingayisho ukuthi abaqhubeke nokusupport-a basupport ne-production ayisabantu abaphushayo futhi bavete bakhomente ba-engage nathi lento le isiza kakhulu yabo. Bashare nama-post nama-reels wethu ya nanokuthi nje fethu subscribe lapha ku-YouTube yabo. So yeah nokubatshela nje ukuthi like yabo siyaba-appreciate uthando lwabo.
Phela bethu sonke. Ngikhona bafuna. Hhayi yaphileka njengomuntu ongasho ukuthi umdala ngokufika kwi-production hhayi ngokomnyaka yabo wena usamncane engazi kodwa becabanga ezinye izinto. Wena ubona ukuthi mhlawumbe ukuphusha kwe-production kuhamba kanjani? Kuhamba kahle kakhulu basaqale sasajwayele ukudlala siganga senze amavidiyo singanaki sikhulume nezinto ey'bhedayo singabheki ukuthi ena amavidiyo abuye abuke abantu abadala and futhi abuye abuke iy'ngane sesibuye futhi siphathe nezinto ey'rongi sifuna ukufaka izinto ey'rongi sifuna ukuganga kodwa okwamanje hhayi ngibona ihamba kahle ngoba sizamile ukulungisa la sesibheda khona. Manje wena yini mhlawumbe le eyakwenza ukuthi uhlale ngoba phela iningi labantu esaqala nabo sebagcina sebexebukile sebehamba ezinye iy'ndlela engahambisana nathi wena yini le kubambile? Ukuthi u-Ether bafo ngangikuthanda yabo. Manje abantu esasihamba nabo babefakelana i-pressure ukuthi ngoba uzoliyalela umuntu ohlala ngakini enizwana naye. Kungenzeka kube into engeke iniyise phambili kodwa yabo mina angibanga naleyo nhliziyo ukuthi hhayi khona la sogcina khona sesiwa. Ngangifuna ukubona uBafo eqhubekela phambili nami ngibe khona. Kungathi mase izinto sezi-right kube ngathi sasimfulathele sonke kube khona umuntu oyekhona vele eduze kwakhe emlekelele yabo. Kwayinto ekanjalo. Manje wena ucabanga mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi wena ufisa ukuthi utholeni ngokwe-production or mhlawumbe ikhulise kangakanani igciniseke kephi empilweni? Hhayi mina bafo ngifuna ukuthola lutho kodwa ngifisa ngathi ngingakhula nayo i-production. Yayikhona nami ngibe khona yabo ngihambe nayo. Yokuthola-ke hhayi bengalindele lutho. Isifiso sami ukuthi ena ngiyibone i-production iqhubekela phambili ingami ingahlehli futhi. Ngothando lomsebenzi kahle kahle into eyenzakalayo. Yebo. Alright, ayikho mhlawumbe into ongafisa ukutshela abantu nje abakubukayo abakuthandayo abakwaziyo kanye nabantu abafisa mhlawumbe ukufana nawe ukuthi bangenza kanjani ukuthi beqonde njengawe. Or nje ususho ukuthi khona abantu babethi bekufana umqondo omubi kodwa wangabalalela wenza kanje into ekanjalo. Hhayi mina into engicela ukuyisho abantu ukuthi abasibekezelele. Bengathathi amaphutha siwenze amavidiyo mase bafuna ukusigxeka. Ababe nomqondo nje becabanga ukuthi lento esiyenzayo besakhaya noma bezama ukwenzani. Umuntu esisize la sibhede khona esho ukuthi hhayi lento eniyenze kanje ngicela ningayenzi kanje mhlampe uma kuwukuthi ena senze into e-deep engamele ibukwe iy'ngane besikhoze ukuthi hhayi la mavidiyo abuye ibukwe iy'ngane ngicela ningaqhubeki nenze izinto ezikanje. Nawukuthi ena sibuye siy'khozi nokukhulumeni singasebenzisi amagama aphezulu kanti nabazali bakhona njengey'nhlamba yabo sithethisane kuleli. Alright, hhayi ngibonge amazwi akho amahle hhayi. Njengamanje ngihleli no-Asibonge. Asibonge yaphila kodwa? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngase mhlawumbe uyichaze ukuthi umuntu okanjani mhlawumbe uthando le-production uqale kuphi and why ukhethe ukujoyina? Okay, mina ngu-Asibonge. Uku-acting kusukela ngisayingane ngikuthanda. So ngahlangana-ke ngabona bephostile be-actor yabo ku-TikTok. Ngathanda-ke cause ngangibona ukuthi baseduze nala ngihlala khona evaleleni. So-ke nga-inbox-a umuntu kwayisondelene nabo wangihlanganisa nabo and yabo futhi kuyangisebenzela ikhona engingakusho lokho ukuthi ku-right kuqhuba kahle uyabona ukuthi khona okukhulu okuzayo yayibona leyo nto engiyishoyo ya ikhona engingakusho. So manje wena uthando loku-actor mhlawumbe lisuka-ke mhlawumbe ubalo ukumbona usakhula ukuthi uthi nami ngiyafisa ukufana nalowo muntu loyo umuntu ozobe ongawasho ukuthi we-idol yakho ubani lowo muntu loyo? Honestly speaking anginayo role model. Mina anginayo role model. Pho uthando luqhamuka phela? Mhlampe ngingasho mhlampe okay anginayo role model kodwa ukubuka kwama-TV kuyangi-inspire-isha ukuthi okay nami ngiyafuna ukuba nje leyo nto leyo khona okwangenza ukuthi ngithande uku-actor nokumodela futhi. Hhayi. Alright, so kwabantu abakuthandayo ngoba phela sike sathi nje kubabuza abantu ukuthi basafuna yini kungaba khona abasho ukuthi hhayi cela ubuye ungathini kwabantu abakanjalo ngoba phela khona basaba nokukhomenta yabo. Okay guys, ngithanda ukuthi ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for supporting. Keep it on. Keep it up. Keep it up. Ngiya-appreciate kakhulu guys. Noma ningibona endleleni khona basho ukuthi awungu-Asibonge guys. Okay.
ngicela siphathane kahle guys. Nami ngizoniphatha kahle, nani ngiphathe kahle kule industry le yokuba ubuselebhu. Because i-aim yami vele ukuthi vele ngifuna ukuduma. Yabo leyo nto leyo, nokuba i-content creator ethandwayo. Ngicela ningithande, ngithandeni. Ngiyadlala. Ya, ikhona engakusho lokho ukuthi ngiyabonga abafethu ngokungisaphotha. Hle noMandisa lana Mandisa uyaphila kodwa. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ngiyafisa nje ukuthi utshela abantu ukuthi mhlawumbe uthando loku-actor nokuqhamuka kephi mhlawumbe lokushaya content creation lusuka kephi. Empeleni uthando lo-actor noma kuba i-content creator bengingenalo since ngize ngihlangane nani guys. Nangicela ukuthi ngicela ngizophusha i-content nani. Kwalapho ngathola ithuba, ngingabona ukuthi okay, ithuba lami lokuthi ngibe yilento engifunayo. Since nami ngikuthanda ukuduma as u-Ayalanga i-role model yami. So ngase ngabona ukuthi okay, ukuthi ngithathe ngilizame ukuthi uzongibekaphi and ngibonile ukuthi liyakhuphuka, liyeza kancane kancane noma lingasheshi ngaleyo ndlela. So mhlawumbe ngokubona kwakho ulindile abantu mhlawumbe abafisa ukulandela ey'nyathelweni zakho bangenza kanjani ngoba phela uyasho ukuthi ubungasazi like bungakaqali safika kuwena-ke sakusiza ukuthi uqale-ke usunogqozu manje mhlawumbe bangenza kanjani ibona ukuthi bethathe ithuba belibambe belisebenzise. Guys, abafuna ukufana nami engingantshela khona nje ukuthi ukubezela kubalulekile, nanokuthi sometimes into oyithandayo uthanda ukuyenza uyenze ungabi nendaba nabanye abantu ukuthi bazothini. Nguwumuntu onamahloni-ke mina, yonke lento nje ngayicala ngingayizwa kahle kodwa akuhambeni kwesikhathi ngizojwayela. So ofuna ukufana nami guys, amahloni awabeka eceleni. I-pride nayo, i-pride ibalulekile-ke ukuthi uyibeke eceleni-ke, asidingi mesenza lento le. Lokho nje engingantshela khona okwamanje. Laba abakuthandayo bona ungathini-ke kubonayo? Abangithandayo bafethu, nginithanda kakhulu, niqhubeke ningithande, nisazongithanda bafethu. Okunye-ke khona igama engibize ngalo manje uMamvelase lo bafethu. Niqhubeke nithande uMamvelase, sothandana nje siphathane kahle. Ongiphatha kahle ave ngimphatha-ke kahle, kodwa-ke ngibuye ngingazwani nomuntu ongangiphathi kahle sekuba into ehambayo. Alright, sasibonga. Manje sihleli no-Okuhle la. Okuhle, sacala nje ukuchazela abantu ukuthi like umuntu okanjani, like abantu abangakwazi nabafisa ukwazi. Mina guys-ke ngumuntu onamahloni and angithandi futhi ukuphaphela kwesinye isikhathi. Kodwa-ke njengoba njena-ke ngithanda and futhi noku-actor, so ya ngingasho nje ukuthi-ke amahloni ami ngithi ngizowashiya eceleni and futhi benginayo i-pride. So nayo-ke sengizoshiya eceleni because uku-actor ngiyakuthanda. So manje lento loku-actor uba mhlawumbe okunika lolo thando lolo mhlawumbe nawe ofisa ukuyibona kwi-TV noma mhlawumbe khona umuntu ofisa ukusebenza naye or ukufana naye qhamukaphi lolo thando lolo? Uthando ngingalusho ukuthi umngani wami Asibonge ngathanda indlela enza ngayo. Njalo uma engixoxela like engikhombisa namavidiyo akhe ngayithanda nami lento le because vele nami ngiyathanda ukuduma. Yize noma nginamahloni-ke kodwa-ke amahloni ami into engizoyibeka eceleni kulesikhathi. Okay, hayi manje kwabantu laba abakubukayo abakuthandayo yini mhlawumbe ongayisho kubona laba kusaphothayo? Kule bantu abangithandayo guys, engingakusho nje ukuthi nami ngiyabathanda ukuthi isikhathi-ke ngingasho ukuthi kulaba abangithandayo ngiyazi ukuthi bakhona vele abangangifuni, ngiyazi and futhi baningi. So kulaba abangithandayo ngiyabonga shame guys because nami ngiyanithanda, ngicela futhi niqhubeke nenze njalo. So uyaphila-ke nokwani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila-ke. Safisa nje ukuthi uchazele abantu la ukuthi umuntu okanjani khona bezokwazi laba bangakwazi. Okay, mina ngumuntu othulayo and futhi umuntu onamahloni. Angithandi futhi ukuthi ngikhuluma kakhulu. Ya. So uthando loku-actor luqhamuka kephi mhlawumbe uba introduce kona yobe usuqhubekile isikhathi sideka ngalo. Bakhona phela bafika bezonza like usuku olodwa bangaphinde bayenze wona yini le ekubambile ekwenza uqhubeke uhlale? Ya. Ngafika la ngizobuka kahle kahle ku-actor, so bangenzisa ividiyo
nakhona nganginamahloni. Ngagcina-ke sengijwayela kodwa asakhona amahloni. So mhlawumbe abantu abakuthandayo wona yini ongayisho ukubona la abakusapothayo ababuka thina ngenxa yokuthi bafuna ukubona wena ungathini kubona abantu labo. Ngingathi guys niqhubeke ningibuke abangithandayo futhi nami ngiyabathanda. Yeah. Uyaphila-ke Sithakathi Skits? For 100% like 100% Jews. Ya kwabantu abangakwazi angazi bahlake kuliphi izwi. So ungathini mhlawumbe ukubona ubachazele ukuthi umuntu okanjani yabona into ekanjalo. Into yokuqala nje into engizoyisho ukuthi uyangeyisa umuntu ongangazi. Ungangazi kanjani ngimnyama. Ngoba phela umuntu omnyama phethe kumele umazi. Yabo leyo nto. Okokuqala lokho nje bafuna into engizoyisho kubantu. Yabo okwesibili ukuthi silokish production awukwazi ukuthi ungangasazi. Kanti indaba siyiverele finance. Yabo leyo nto. Kumele usazi. Sintshopi nangakini. Yabo leyo nto. Awubuze omunye umbuzo ngoba lo oqala bafuna kumele besazi. Mina mawungangazi uyangicasula. Vele ukuthi angikushaya nje. Ngisho mangihlangana nawe endleleni ngathi ngakubuza uyangazi. Wathi ungazi ngikuthela indini. So into engayisho ukuthi enye into engakubuza mhlawumbe ngalento leyo ozenza phela ziningi. Ikuphi mhlawumbe lokho la office ukufika khona ngoba phela bambala abantu abenza into lekiningi kanjena and futhi ba-excel kwizinto eqhelelanga ngaka. Bafo ngeke ngidlale ngawo nami ngiyafisa ubona Nicki Minaj. Yebo. Ngolunye usuku nami ngiyibone ngikwi-level elephezulu. Yazi indaba ngithi Nicki Minaj because i-level engikuyona angifuni ukuthi igcine kule level yala South Africa. Yabo leyo ngifuna igcine kule level yabo Nicki Minaj kanje. Yebo leyo vele ku Nicki Minaj role model yami. Yabona izinqe ezinkulu. Yebo leyo. Na ufuna izinqe ezinkulu. Bese uma ethiwa ngiyasukuma manje isimanga uNkulunkulu into angipha yona isimanga ngiyazi lento mina. Yazi ngisho ngihamba endleleni ngiye ngisho ngithi yabo umuntu mengibuka phethu uyasho ukuthi wami ngithi uyayidinga izinqe. Noma encane futhi uhleli ngenxeba njengamanje. Angibuka ngilele angizabose ngilele bese kuyimanje phethu isihlalo siyasinda. So manje le level nje obusho ukuthi ufuna ukufika ngo-Nicki Minaj usho ngokuthi nawe ube nezinqe ezinkulu mabele amakhulu uma ukuduma kwabo. Phela mina ucacise ngiyaconfuseka nami. Baphunga wabala amabele bu. At least mhlawumbe ngiyadlala yazi ngishoni. Nicki Minaj baphu umbona ukuthi unjani mombuka. Muhle. Nawu ufuna muhle. Angifuni ke mina ukuba muhle. Ngifuna mina ukuba kule level yokuthini yena njengoba uthi uNicki Minaj meqhamuka lapha yambo uthi unemali. Nami ngifuna uma ngiqhamuka ungonzi nginemali. Khona ama celebrities ala South Africa bafethu meqhamuka ungamboni ukuthi unemali. Yabona ngeke ngiwabali. Yabona kodwa nawe uyawazi. Umuntu meqhamuka lapha ngihlangana naye emoli uvela umhluli. Yabo ngeke umhluli Nicki Minaj emoli. Phela umuntu onganamali. Ngiyabonga. uNicki Minaj kodwa ngeke umhlule emoli. Akwasa nawe bra wami. Awujwayele ufuna izithombe ebantwini kodwa ungasifuna Nicki Minaj. Ngifuna ke mina kube kanjalo. Abantu bengibona phethu kwaleli gama lesingisi abasebenzisa inzima uba urecognize abangirecognize ngamele uyichaze ubani nje abantu already nje bayakwazi. Chaza kanjani ngibe ngimnyama ngifana neduku. Because phela ngimnyama. Khona ubhuti wami ekuthiwa umfana weduku. Sikanje naye. Mnyama ngimnyama. Manje andideke ebusuku esenidukelana mhlawumbe nabandawonye akekho lahlekayo. Inkinga yakhe manje ngithanda ukuqabula. Asishiye lapho ke indawo. So mhlawumbe kwabantu abakuthandayo vele abakade bakwazi bakulandela abakufisa nokubona ungathini nje kubona. Into engayisho bafethu ukuthi ngicela ngiqhubeke bafethu nesifollow bafethu especially lokish production bafethu because uzalo lethu lapho yabo leyo nto iyona into esicelayo kwabafethu kakhulu leyo ama-video niyalike bafethu please uyalike uyashare uyafollow uyalike uyashare uyafollow uyasubscribe ayikho into ongayenzi cabanga leli gama de lihlule subscribe kodwa izwani nje manje sengifundiseni bafethu ngisi sekulula sekuyashelena yabo khwele lelinye consequence asiyeke le siqhubeke nabalazi abalazi kodwa nje ngicela bafethu please bafethu yabo indlela enisupporta ngayo manje yinhle kakhulu sifuna ninamanje bafethu uqhubekani ninyuse more nisibhuke hayi siyabhukeka nisibhuke yabo ephathini mina ephathini mangifika ephathini noma emcimbini kuleka ngishiyo ngalazi ngiphethe ubaba hayi Mr Newton please lelo gama linzima ngiyazi futhi abantu abaningi abakwazi ukulibiza ngeke ngibone nje bagcine bathi Mr abanye ngifuna ukubona amagama yabo mfana edoko kodwa asikho lapho. Kodwa asikho lapha sidluleni. So bafethu asibonge uthando lenu. Njengoba kuhlezi ngitshela bafethu nginsopho nangakini. Ongakangazi usazongazi. Iverele finest bafethu. Siyabonga.